Usuke wayibona le video le ka minister wethu minister uGigabyte usuke wayibona le video yakhe le etrendayo. Hayi cha shema ubusisiwe nangomuntu wesilisa. Hayi unepipi nangomuntu wesilisa yazi ipipi lakhe liyathokozisa. Liyawubusisa umphefumulo wami. Pho uyazithandelani into ekuthiwa ipipi? Yazi ngithenga ibuka leya video ka minister wethu. Ngeze ubhontshisi wami ukhahlela. Ukhahlela mngani njengomalinga. Ngawuza ubhontshisi wami ona udansa isipantsula. Ngawuza uthi tshiko ayuphiwe sheme yazi upipically gifted umntana omfazi upipically gifted umntana omfazi iyabusa uyabusa nje umfazi nje ozikhomayo kule yankihlinkihli yompipi. Lela-ke sifebe sami ngikutsheleke ngaleli yapipi ngoba ngathi awulazi. Uyayazi tsunami uGigabyte akaphethe nje ipitshana nje nomiliphi. Uphethe itsunami yepipi. Undlala ayikho ekhaya yompipi. Isivala amadlebe sompipi umangqongqotha wompipi. Because ngiyabona ngathi awazi. Mekusuke kukhulunywa ngegcukama lepipi. Suke kusho le yanto. Inkihlinkihli yodwa mnganami inkihlinkihli yodwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Leli yapipi umashonisa wepipi. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Into eshiya imomozi yamakhafiliti, yamalecezi, iyimpephelesi. Hayi shame. Uyabona omekukhulunywa ngombayimbayi wepipi. Sekukhulunywa ngento enjeyana ka Mr Gigabyte. Into edubula kuhlakazeke zonke izicubu zemomozi zibe mancezu. Uyabona friend, leli yapipi nje akulona noma iliphi ipipi. Leli yapipi mnganami zwa ngami lisebumningini. Lisebumningini lisho lapho mnganami hayibo Thixo wami linanemthambo ekhanseni engathi ingalo za Brock Lesnar lo wakwi wrestling. Ishiya kwebezeli ithe ithuli ithe into yakhona ima kwabo madoda. Hayi isidukula sivala amadlebeke lesiya. Yabona sifebe sami leli yapipi leliyana ona liphelele. Liphelele alifani nalamapipi lawa ama-90s. Afana nengoma kaVusnova yona engaphelelanga. Leli yapipi ona liphelele laze lajobelelwa. Yes. Liphelele laze lajobelelwa. Umkhingqana wakhona Umkhingqana wakhona Isigqemeza esingaka. Engathi ikhanda lika Kasande lo wakwi chips. Hayibo angilazi ikhanda engakayana mina lepipi eliyisiphihli liyisiphihli. Yazi friend noma ngaze kuthiwa ngihlanganisa wonke amapipi ama-exam angeke azalikhiphe leli yapipi. Angeke nje aze alikhiphe leli yapipi. Leli yapipi mnganami li special. Engathi kwahlanganiswa amapipi awu10 ka Pastor Zondo. Hayi nanawu 10 mhlamba awu 20 kwakhiwa nje le yangqibhobho yepipi ngathi inyoka egingile. Yazi mngani wami lisho liyabenyezela. Liyakhazimula. Lisulekile. Liyacwebezela. Awusukanini madoda isitufuzana sepipi madoda. Yazi engathi alikakaze nje lahla ngabezana nje nento ekuthiwa imomozi. Engathi nje new from the box loya. Hayibo nangumuntu elingwabo kodwa Minister Gigabyte undenzani kaloko we friend?